manje lena le iso special isimo sayo sikhamba kanjani? Ungibona nje ngumuntu ngisebenza la ekhaya. Anginayo nele yodwa insurance. Ine-Medicaid. Inja. I-Medicaid yabantu nje. Ikhona ke ezinja ilale ezibhedlela. Eyala ekhaya idlela eplatini elifana. Uzali babaza. Nangu uyazi idlela eplatini elifana lawo the dining plate like this one leli elifana. Sakushoda ukuthi bene fork and knife phela leyo nje. Hayi. Umosha imali njengabe kunyusa iholo lami. Fanele ngabe uhola kabili wena. Inamaphilisi. Awani weBP. Azi ngathi nesifo sokungavukela. Boba ngena mina ngavukela. Futhi kumuncu. Wena lo wakho sami. Uhlekani ngoba Beatrice Nkosiyami. Beatrice njalo sidayisi. Yabona zonke lezi zinto esikhulumayo. Uyathula silalele. Sokubulala yedwa Beatrice. Uzofa nya. Ufana nalenhlobo ejointini ingaphuzi tshwala. Ufuna ukuthutha izindaba. Ukhulume nje yami. Ofanye ngokubuza sogcoba sobabili weBeatrice yayi. Mina lo angale kimi lokho usalo kangicefelisha. Nawe kade ngitshela Mbhemu ukuthi aqale kinopho. Sifasane kukhona umedelo. Nazo ke. Muhle nobasi yayiqaqa le kinopho. Uyibopha unomedelo kanje. Yikho ndele lenyukela amaholo.